Ngibingelele kuphina kuphila kufinyela khona le channel ethi yunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Masibheka laphana udaba oluthinta umculi umkhulekelwa laphana wengane zakwethu usencunyiwe ke laphana einkundleni zokuxhumana ngokuthi aveze ukuthi abantu abamsizile laphana abantu abafana nomdumazi laphana wengane zakwethu nomroza laphana wengane zakwethu bamncome kakhulu ngesenzo sakhe asenzile laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula ubona ukuthi lento eyenziwe umkhulekelwa i-right yini ukuthi abaveze njengabantu abamsizile njengoba sesimazi njengamanje ukuthi sosebenza ngaphansi kwenkampani ephethwe ubhuti wakhe laphana okuwukhuzana umfokampongose. Ake sidibane comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Thina ngale kukhuluma kakhulu sizokudedelela iclip uzwe lapha umkhulekelo ebonga khona umroza nomdumazi. Ngihamba ke ngayozama ngale ngasemdubi studio ukwenza lo single. Ngayenza ngafuna ukuthi ibe i-surprise kukhuzana. Ukwenza ukuthi masalalela akwazi ukujaja kahle yabo. Ngahamba ke wangithathela sa driver nomdumazi uhamba Holland insizwa laphana umgojele ekhaya. Wathi le ngoma yakho mangilalela enkostini. Ngokukhulu ngamnamona wathi uzokhokhelwa uyena futhi umgojele. Safika ke lapha studio sadlala ingoma. Basafaka ama-instrument baqeda lapho bahamba bethatha ezinye indlela ngasala ngafaka ama-voice ngedwa ngabuye sengimsendela indoda nanku umsebenzi sesusebenzile. Saqhubuza ke futhi sasangena nje imincintiswano yamavukane okuseScott ngomhla ka-20 December lokhu njana u-2018. Kunendondo lapho engayithola ngoma awards ongashipa media maskandi achievements. Ngalokho nje lapho ngabuya ne-award ngaleyo ngoma ngaleyo single track leyo. Engicomela ke inkunzi ukuthi mangabe ihamba nomdumazi akusikho kokuqala umdumazi sondele ecikweni nami wangisiza ngendlela yokuthi sasazana vele kudala naye engakangeni kakhulu endemeni omculo isaxhumana lenkunzi yakithi kwaze kwaba kushaya lesikhathi sokuthi ke izimpi zomculo zibe nje kodwa akazange asuke kimi ngokuthi emculweni bancekisana nezinsizwa zangakithi kanjani saqhubeka kanye naye. Inkunzi ibuyisho kodwa ithe indoda okuningi ngifuna masikwenza kwaziwe ngalo kuzobe ngathi uyaxokeza ngithi mina hayi siphusha umculo wemfowethu. Umuntu engafisi kumkhohlwa futhi lapho ngizama ukuvela namagama bacula ukubona abantu abazi kahle ngomkhulekelo ukuthi akafiki namhlanje. Ubhuti umroza ufafa kude wayifisa ukudlala isiginci kulongoma leyo naye wayithe uzongidlalela free for free kwase kuba ukuthi